Into ongenayo awukwazi ukuyifuna komunye umuntu. Awukwazi uku-expect ukuthi into ongenayo wena ngoba uhluleke ukuthi uyithole ejini okuyona bese ucabanga ukuthi fanele uyifune komunye umuntu olingana nawe. Awukwazi ukwenza lokho. Uyabona njengoba engenawo nje amandla okuba naleyo nto leyo, wena njengoba ungenawo amandla okuba naleyo nto, naye amandla okuba naleyo nto akanawo. Uyayithanda kodwa akanawo. Wena ukuthathelapho ukuthi uthathe into ongenayo, ufuna like iphutha lakho lokungabi nayo leyo nto leyo, ufuna ukuliphosela komunye umuntu ngoba phela awunayo wena. Yabo? Uzocasuka udinwe uthi wena ngeke uzujole nofana unemali ngoba awunayo nawe. Ngeke phela udinwe ukuthi ufuna umuntu onemali unayo imali enele idingo zakho. Angeke izikudine leyo nto leyo. So isibindi sokuthi ufune omunye umuntu abe nalamandla okwenza izinto wena ongenawo usithathaphi ngoba phela niyalingana nalomuntu. Uma ningalingani nishiyana ngo5 years noma ngabo 6 years, awunakho naye akanakho. Kwenziwa yini ukuthi ifana fukulele wena ngenkani ukuthi abe nemoto ungenayo wena imoto? Kwenziwa yini lokho? Kahleni bafisa ukufayela abanye abantwana ipressure. Musa nje ukufayela omunye umntwana ipressure. Into ongenayo nawe awukwazi ukuyifuna komunye umuntu ngoba sewubonile ukuthi ayenzeki, amandla okuyenza awekho. Hayi kahleni bafethu, yazi lento le ibhlungu lento le. Uncikisela umuntu manje ngomzimba, uncikisela umuntu ngenkomo, uncikisela umuntu ngokuthi uzomshiya ngoba nakho lento wena imfuno zakho yena akanazo. Nawe awunakho nje.